enamahle. Umnandi ukuba wase-South Africa yazi. Ake nje uvele uvuke ekuseni uhambe ohlupha abantu emazweni abo. Uvuka nje ekuseni ufuna ukubela into yakho. And ayikho into wrong ngale nto eniyenzayo. Cela ukuphinde ngimkhumbuze. Cela nje futhi nishayele izandla ukuthi ngikhona. Lenkinga enkulu-ke layo ukuthi yabo uma uqala into kanje mina ngasho ngasekuqaleni ukuthi into yokuqala bazozama ukuyenza ukusiqhatha sodwa. And into ebuhlungu-ke ngathi bantu bamnyama ukuthi imali siyaba impande yesono ukuthini. Sithengeka kakhulu ngemali, imali idlula ngisho ikusasa ley'ngane zakho. Njengokade nibone bephuma laphaya bebanjeyana. Kade ngibuza wonke umuntu ngithi manibuka benza lento manje. Asithi wena uyashona namhlanje. Iy'ngane zakho yisala nalabo abantu abanjeya. Kuzothini kwena? Ezakhe iy'ngane seyisale nalabantu laba baxoshana kanjeni. Baxosha wena. Owala. Shuthi bazobe benze njani? Eminyakeni engekudala from la esikhona manje into abazobenza izobe iwesi. Ebhoda kuhlale kutholwa amabhomu la, kuhlale kunamabhomu njalo. Bawenzani amabhomu? Yindaba la bekhona bokubabuka ukuthi basebenza kanjani. La bekhona bafuna ukwandisana. Angithi niyabona? Bayalandana, ngithi umsebenza kanjani, yabo? Akekho osebenzayo asebenze yedwa bese yajabulela ukuthi ngiyasebenza, ngihappy ngondla umndeni wami cha. Bafuna ukuthi kuze kugcine sekuyibona abaphethe endaweni. Bese nenze njani nina niyaxoshwa. So ayikho into errong esenza njengobuwala ngicela ukunikhumbuza lokho ngiyakuphinda lokho. Ngifuna ukuchaza ngemthetho yase South Africa ukuthi indaba siyithola la sikhona namhlanje. Ngokomthetho wase South Africa umuntu mayisuka kwelinye izwe eza la kumele kube umuntu ekuthiwa mhlambe lapha kule building kune office elifuna umuntu oy-astronaut ngiyasho nje. La eSouth Africa ama-astronauts awu-2. Maya ngekho ama-astronauts eSouth Africa fanele benze njani? Bawalande ngaphandle. Mele mnike offer ukuthi azosebenza la eSouth Africa sengaqala akasebenze. Angithi? So wena ufika une-position vele evulekile ukuthi uzosebenza. La ezweni lethu akwenzeki kanjalo. Kufika abantu bangaphandle bethi bazofuna amathuba omsebenzi. So bafuna kubani lamathuba omsebenzi ngoba kuthiwa sinayo ngithi imisebenzi la. So anibuze nini ukuthi umuntu mayisuka le ethi uzofuna ithuba lomsebenzi ulifuna elabandle ithuba lomsebenzi akufanele alifune. Ubani lo ofanele angasebenzi ukuze yena asebenze? Yazi indaba ke futhi benza leyo nto bese bentshela ukuthi ave bevilapha abantu base South Africa. Ave bangawufuni lo msebenzi thina esiwufunayo. Benzela ukudila nalento le. Once wadila nengqondo yomuntu uqedile ngaye. Ayithi nani niyazibona ukuthi hayi ngempela mhlawumbe lo msebenzi thina bese ngeke siwenze. Nani niqale ngidabuke nihambe nolanda abantu seyave bekhuthele laba ngoba basebenza 20 hours thina ngabe sisebenza 12 hours. Zobuya noba Yazi indaba umuntu angizothi nje wase Burundi for example mayefika la eSouth Africa ufike asebenze eSouth Africa right mayesebenza thatha u100 wakhe uyise Burundi akusawona 100 so 500 yes right so yena lo muntu bishangahlala la econtainini kanje esikwathe wazi kahle ukuthi imali yakhe akayisebenzeli vele ukuthi uzohlala la usebenzela ukuthi uzoyiphindisela kubo right so wena lo 100 lo wazi kahle ukuthi owempuphu nesiko awuyindawo akukho la uzofika ushintshe khona imali oyinika umndeni wakho ibe imali emo yilakho sithola sila mase kwenzakalani bese nina niyacomplaina kuhulumeni nithi uhulumeni eyibuhlungu lento eniyenzayo thina sinayo imisebenzi athi uhulumeni ningalwi kakhulu ngoba fanele sibe iAfrica eunited ngoba simnyama sonke mangabe nikhuluma kabi kubantu nizobe ninezenophobia mina ngisamile namanje so lo ningashisanga umuntu ningabulalanga umuntu ayikho into errong ngokulwela izwe leni nibambe lapho nje
ukuhamba ufuke uyoklina ubuze uhulumeni ukuthi yindaba ley'tolo zonke ley'tolo lapha iphethwe abantu bokufika indaba akulona iphutha lelo. Bebeshaya bona. Uhulumeni fanele usiphendule ukuthi lezi y'tolo lapha bayithola kanjani abantu bokufika. Yazi ukuthi enzeka kanjani leyo nto? Ufika umuntu okufika oyedwa uDurban Network. uDurban Network mayifika abone akhumbule umngani wakhe wase-Afrika naye ofuna ukuqala ibhizinisi newsroom. Ambiza newsroom athe khona i-building ekhona la eSouth Africa woza mngani wami zoqhuba ibhizinisi. Alande nomunye futhi umngani wakhe uNews SA. Naye News SA eze la ezosebenza eSouth Africa. Babizana kanjalo. That's how they take over a country. You take over isebenza kanjalo. Ulanda more and more of your own people. Ukhiphe laba base South Africa. Manje thina into esifuna ukuyazi umasipala weTheku nawo wonke umasipala nabonke abantu bawathola kanjani leza ezitolo. Bayitholaphi imali? Angithi okukhulu okuqinisweni siyazi vele ukuthi la mabhizinisi vele ngeke ungitshele ukuthi udayisa isikipha esodwa sa 50 rand bese uhamba ngeMercedes Benz. Siyazi ngithi ukuthi vele benzani? Yes. Futhi enye into engifuna niyibuke lapha kuphuma ini khona abantu besifazane baba baphuma amadoda wodwa la aqhamuka se-Afrika. Iliphi izwe kuthiwa liyahlupheka ney'nkinga kulokhu kuza amadoda khona wonke azogcwala la. Bese-ke nani-ke usisi bethu hhayi-ke bengasazi-ke nami bese sengazi ukuthi nje Abahambe nabo. yazi ukuthi nje ubone iforena lithi shuku uzwe ngekhwapha osisi bethu bahlanyiswe ikhwapha ungazi ukuthi yini inkinga. Mase uthi futhi uyayilwa le nto obani abasizondayo yinina futhi osisi bethu. Yes, hayi ama-Nigerian ahlale kusho ukuthi abayindawo. Bathi ayindawo. Bafethu ngicela siphinde sikucacise lokhu ngoba ngiyazi khona abantu bey'ntatheli niyazazi-ke nani ngeke kube abantu enibathembayo. Uma besuka bangafika bashintshe le nto engiyishilo babhale into ethandwa yibona. Ngithi mina sinayo inkinga nabantu bokufika. Uma besezweni ngokusemthethweni ma ukuthi basezweni benze izinto ezilungile. But le eyenzeka la eSouth Africa akuyona. Akuyona ngempela. Akwazi ukuthi enye into futhi ade ngifuna ukuyikhuluma khona ade bebakhulumela inkosi amabadayisa otamatisi emgwaqeni vele ngaphelelwa amandla. Ukuthi okay wena mawuyibuka lento ekhanda lakho makufika abantu mhlawumbe mangabe udayisa utamatisi and seniba u7 nidayisa utamatisi nonke la iprofit yakhe iyanda noma iyehla. So yini wena ungayicabangeli ukuthi kusizwa wena la bazokunika u100 rand wangalolo suku ukuthi ubakhulumele kodwa ifuture yezingane zakho ithini na ngoba ngalesikhathi udayisa utamatisi ngabe uthatha even imali edlula leyo ethathayo manje kodwa uzokhulumela lo 100 rand oyinika abantu bokufika ukuthi ubakhulumele hayi nathi asibuye sicabangele abantu bakithi.